Ungangilahli Nkosi obaba bonke abashumayeli ngiyababulisa ukuthula kubazalwane babonke igama lenkosi. Haleluya. Uma semsukile kufanele sinyakaze sisuke mina ngokuzalwa abazalwane uDlamini kwaNongomo. Ngiphethe eseketheni yakwa Somkhele eMthubatuba. Sekethe enkulu kakhulu ebiphethwe ngobaba abadala. Kusahlatshelelwa ingoma ethi yawo imbewu. Ngikhumbula ubaba ebekuthiwa umbewu yawa oke wasiphatha manje bonke igama lenkosi esaphethe kusathiwa umtholo. Manje iqala kuba isekhetho kuthiwa Somkhele ngesikhathi sikababa uZenji Msomi. Kwalandela ubaba bekuthiwa uPapa osekungengameli Western Cape. Kwalandela ubaba bekuthiwa uMvundla osesenkosini. Kwase kungena mina manje bonke igama lenkosi. Haleluya. Engimncane kakhulu la kesifundeni nayo ingoma abantwana basekhaya ngithi nje ezweni lenkosi baba umkheswa angibonge kakhulu baba ufike eseketheni yakho Nkosi yami bengingacabanganga ukuthi yeke mina ukuthi ngigqokile ngihlale ngiyilindele ngisho ngiyenje ethembeni ngizolala ngiyiphatha ukuthi kungenzeka ngenkonzweni angiphathi impahla yokulungela ngenkonzweni. Amen. Ngibonge kakhulu baba Nkosi yami ngizwa ngifike ekhaya bengingakaze ngempela ngacabanga ukuba khona eWhite City. Ube wena nje uthi nenkonzo bengiyazi ukuthi usekhaya yabadala wathi ngibe khona. Ngibonga kakhulu ngegama lenkosi ethu Jesu. Sembona nabantwana bethu nemakhaya bazalwane asinangisho imisebenzi ayisekho nje uthisha. Iphase tena ngathi kwenzekeni ngokuqasha ingane zethu zonke sisanapha. Haleluya. Ngoba nosikhumbuzela kwabonakala ukuthi luthi imisebenzi ngaleyana nginomunye umfana osanda kukhuphuka oqashelwa ngaseProcastol ongathi uzokhonze naledwa kwaMkhwanazi ushamase manje kwigama lenkosi. Haleluya. Inkosi imthandile oseqashwe lapha kama simthandile bakhona zingane ngiyiphethe zonke lezi manje kwigama lenkosi. Haleluya. Naye unethithini ngale nje kwela kithi akusatholakala abanye baseMpumalanga sisenje nathi sisele emakhaya sibalethe ukuthi laba abanama qualifications ukuthi bathathwe ugovernment uzobathatha bathatha sesishiwa nayibo kanti abanye basishiya bezofuna imisebenzi eGauteng. Haleluya. Lisikule kusenkulu nathi asigcine emakhaya ngegama lenkosi ethu Jesu. Ngibonga kakhulu bangcwele namje noJobe sozwa isikhulu ngwale ngithi. Haleluya. Eselethe njalo Somkhele lapho babalayo ukuthi abasese yakwa Somkhele bakuyigama lenkosi. Haleluya. Ngilapha sodedlule lapho esekethe besifalelisa ezinye insizwe ezimbili omunye uqashe eThekwini omunye ke ukuthola lokho kuthiwa inakhuzana ke
lapha kwaToyota eThekwini isef mabonke igama lenkosi yethu Jesu noma kuthiwa internship ingane sesinazo sijabule vele ihlakazeke sibesale nogogo mabonke igama lenkosi haleluya siyaphila ke nokho baba uMkheso uNkulunkulu sigcinile angiyezwile nkosana sini ngiluleka kaka ngijabule ngithe angibe khona kule nkonzo ukuze ngibone ukuthi ogogo benziwani nami lokho engizokubona la ngizoku-apply ngale enkosi haleluya ukuthi into lehlenzela yona sizokwenza nathi esekutheni khona esikwenzayo ngiye ngibone ngathi kuphupha-phuphile nto mangibona abantu ngathi lokho wala uhamba phambili Malibonke igama lenkosi ngoba ngokuthi uthanda inkolo yangiwe limnandi lelizwi Yehubo Abahubo 71 batwele haleluya haleluya Abahubo 71 Jesu wami Yabusaba Mama fundisi mama baba wethu angizwe ukuthi umsizi bengameli ingathi ngibiza kubengameli engabe ngithi umsizi umengameli ukuthula kubazalwane baba umama nomengameli uKheso ngiyabingelela umama ngambona ngo2001 uthi ke wayeseyintombi ngaleso sikhathi ekwasomkhele naye bonke labantu bedlule kwasomkhele haleluya besabi senalo mfundisi umsweli la enalethi naye ngokwasomkhele bafika ngiphethe malibonke igama lenkosi haleluya ayisifunde into bangcwele 71 uvesi wakhona uvesi 9 haleluya amen ungazi esikhathini sokudala ungayishiye ekupheleni kwamandla haleluya awuphinde man ungazi esikhathini sokudala ungayishiye ekupheleni
Ngifundele verse 5. Ngokuba wena uyithemba lami, Nkosi Jehova, ithemba lami kwasebusheni bami. Awu, khuleka man, khuleka. Siyabonga Hayi Nkosi. khona. Siyabonga. Sayithola siyabonga. Haleluya, siyabonga Nkosi wesondele. Nkosi sibusiso Nkosi, sokulisa lakho. Awethu siyakhuleka ukuba leso sibusiso sifinyelela wonke. Oya siyabonga isibusiso esenza ngezilakho. Siyabonga. Amathunyumo in Jesus' name. Hallelujah. Ukuthula kwabangcwele. Angazi uDavid wayephi age ngesikhathi ekhuluma lamagama balibonga igama lenkosi. Khona la ke wakhuluma khona wathi sengimdala ade ngibusha angizange ngimbone. Hallelujah. Okashova eshiwe nabantwana bakhe bephanza ukudla. Hallelujah. Ungangilahli. Yebo Nkosi wami yasebudaleni. Hallelujah. Ungangishiyi uma ngabe sengiphelelwa ngamandla. Ngoba wena uba ithemba lami. Emsheni bami uyithemba lami. Balibonga igama lenkosi yethu Jesu. Ungangilahli. Hallelujah. Ungangilahli ebudaleni. Awubagcwele. Awubobabethu. Hallelujah. uNkulunkulu ingathi ebudaleni angaba nani anyenyeze ngisho ebudaleni. Anyenyeze ebudaleni. Balibonga igama lenkosi yethu Jesu. Uma ngaba inyenyeza emshini wena zaina nasebudaleni bakanyenyeze. Kwesabeka. Hallelujah. Awu bagcwele nasebudaleni ezenjani anyenyeze. Hallelujah. Athi uthandaze Hallelujah. Hayisana sikhulekela abantwana bethu, sikhulekela abazukulu. Ave behluphile abazukulu. Hallelujah. Le makhaya bahle kakhulu abazukulu bala. Hawu bale makhaya bagcwele. Hallelujah. Abazukulu bawusizi abale makhaya. Hallelujah. Abapholo bayaqoma, bayazala. Athi eqome indoda yalapha imlahle sekhulele. Adlulayo ngeke ngisho ngesizulu kuthiwa bayagezwa. Awumadobe uyagezwa leyangane indoda yamzalisisa ifile. Ayoqomenye imlahle nayo. Adlulayo uqomenye athola ingane kuyo. Imlahle nayo adlulayo kwenye. Ekhina umzukulu esenamashwa. Uyasuka lapho ubuye usagogo uzothi gogo izinto zami ayilungi la ekhaya ngoba gogo kwamhlaba. Angilungelwa lutho gogo abantu bathi akulungi la ekhaya ngoba kwenza ukuthula kwazalwane. Abazukulu bafuna amadlozi ekhaya. Bakhula lingazange lakhoswa. Bathamashwa babangela ogogo. Ogogo bafuna amasokese la ekhaya. Shaba sukulu. Balibonga igama. Kuyesabeka. Hallelujah. Bayahlupha abazukulu. Bazamshisa manje sihebo gogo bazonishisa uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Kanti ukukhuleka ukuthi
ungasishiye ebudaleni. Malibonke igama lenkosi yethu Jesu. Uzungashiye ezweni lasemthumba la ekhona Somkhele semthumba bazalwane. Ngeke athi ngiyacela ngathi ngizawucela komjini ushintsha legama athi Somkhele kuthiwe emthumba. Haleluya. Ezweni lasemthumba bazalwane. Hey. AmaNazaretha kaMozule emakheni akwazanga kanjani. Izindlu zakhona zinemjondolo. Emjondolwana le kuthiwa yini? Amakhukhwane. Emthumba ushamba. Oku abazukulu manje bafuna bakho emzini yonke. Haleluya. Kuyesabe. Bakhala manje ngokunakusana. Ukhalwa wonyazi. Funakala okuqala emakhaya. Kuyesabeka. Oyiphinde umzawami lo wawanongoma ke kwathi ukuthola abazalwane. Ngizalwa uMazulu phela uMazulu lo manje bokuyigama lenkosi. Haleluya. Funda. Baba ungangilahli esikhathini somdala. Moyo ugcwele maphelelo ngamandla ungangishiyi. Sifisa ukulifihla kunyaka zibhokisa amandla esebhokisini. Kuyesabeka. Haleluya. Balibonke igama lenkosi yethu Jesu. Ulale naye njalo Elisha. Kuthiwa sedwatshiwe kwafa amadoda ukufuna abantu bayingoma bayiphasa. Haleluya. Ethunele emgodini akhalethela kwathi into amathambo kaElisha bovuka umuntu. Balibonke igama lenkosi yethu Jesu. Wayilale namasha le ndoda. Ayiwedlulisanga njengabo Elisha. Haleluya. Shiya kuyona ukuthula kubazalwane. Lalani naye bokho. Lalani naye. Sifisa ukulala naye nathi ukuthula kubazalwane. Haleluya. Sifisa nathi. Haleluya. Lalani naye. uNkulunkulu aniqine, uNkulunkulu anilonde, uNkulunkulu aniphukise uzomhle. Balibonke igama lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Aniphise ezinhle. Haleluya. Nifunele izihlahla emakhayeni. Haleluya. Phezu kwabantwana benu nikhuluma izinto ezinhle zezeke. Balibonke igama lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Ukuthula kubazalwane. Wongigcina anti. Wongigcina. Jesus. Holy, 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 holy. Siyabonga. Moyo ngcwele. Sibonga message. Ngomntwana wakho siyabonga baba. Ukhambeni namandla. Ngabe nguJesu, thank you.
sithi Nkosi ungangilahli ebudaleni bami. Ukhona ugogo esasithandaza kwakhe angazomuphi owathi udlala abazukulu sathi Nkosi idedela ibhomu lomlilo phezu kwakhe athi lo mzukulu wenza into ayithandayo abantu amandla namhlanje baba uyafakaza akhona amandla kogogo nomkhulu. Hallelujah. Akhona ogogo abanye ngathi basabakhumbulele Orlando umnewegida wathi amahlombe njalo ube inkosi simnandi uzubaba ubinda athi awu Jesu inkosi awu maqhawe namaqhawekazi siyabonga asingene esidlweni senkosi omunye ngifundele Mateyu 26:26 asivala amehlo baba wethu ongcwele napho gogo bethu sifaka ubahambisele emakhaya namhlanje batotopile ngamandla amancane abanawo. Haleluya bahlephula bebasha uNkulunkulu ongcwele banabo nasebudaleni usisake uNkulunkulu lesinkwa usisele ndebe besazophuza egameni lika Jesu zobuya amen. Cela ufundele 26:26 Mateyu. However, eating, he took bread and praised God, gave thanks and asked him to bless his ways. And when he had broken it, he gave it to the disciples and said, "Take, eat, this is my body," so he said it. And he took a cup, and when he had given that, he gave it to them, saying, "Drink of it, all of it, and this is my blood of the new covenant, which is being poured out for many for the forgiveness of sins. I say to you, I shall not drink again of the fruits of the vine until that day when I drink it in you and of the pure quality in my heart." Amen. Cela isizulu. Lesathi uJesu wathatha isinkwa wasifufisa wasihlephula wanika abafundi bakhe wathi, "Thabathani nidle, lokhu kungumzimba wami." Wayesethabatha isitsha wabonga wabanika wathi, "Phuzani nonke kuso, ukuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano lelithululwa ngenxa yabaningi ukuthethelelwa kwezono. Kepha ngithi kini, kusukela manje angisayikuphuza kulesi sithelo somvini kuze kufike lolo suku engiyakusiphuza ngalo nami sisisha embusweni kaBaba." Hallelujah. Thabathani nidle ukuba ningikhumbule kusisivumelwano esisha. Hallelujah. Siyabonga bogogo ukuba nani uNkulunkulu kulo 2 years kila usamphuca ugogo yedwa lo besimgcwaba izolo umamvangeli futhi kuse umama uNkulunkulu baphamisa isandla ala nogogo noma begula ngakho siyambonga uNkulunkulu egameni lika Jesu. Ngicela ingoma. Angisozenga khathazeka kweziphilela wethandazo wengibizani Ngeke kodwa uma khona wayesele aphamisa isandla naye sesengena egameni lenkosi mabe qeda nje usipha ngicela babufundisi sibabeke izandla ogogo bethu egameni lika Jesu. Culani.